Good afternoon, sanibonani bafowethu. Ninjani? Niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfoka Mkhonza lo, ngiyabonga my new subscribers nama new followers ku TikTok. Thank you so much for being here. Ngicela nabanye abasubscribe baphinde ba-follow na TikTok. Thank you so much. Ngizwa engazi today namhla kuke kwaba nempikiswano between i-EFF ne-MK Party about ama-witnesses okufuna angene eParliament. Namhlanje umntakazi angabe nesikhathi sokuthi abone obekuqhubeka lapha ku-ad hoc committee njengoba kufakaza nje uMinister wamaphoyisa uBaba Mchunu. Ningakhona guys ukushare la sike ni-share nje ama-details ngoba khathi umuntu ayongena manje ayobheka yonke leyo nto ukuthi ihambe kanjani. Ngizwa kuthiwa hayi bisukile impela eParliament. Sengithi nje hayi ngoba naku manje ilanga lishonile umuntu akakayobheka ama-video e-YouTube and all that. Abone konke obekwenzeka eParliament. But ikhona engingakushare la ngokushesha. Bekwenzakalani namhla eParliament especially kwi-issue ye-MK Party ne-EFF. Yiloko nje bengifuna ukuku-check bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much.